Sawubona mbukele ekhaya. Dumela mbuhi. This is your favorite prophet Apostle Musa Joshua Mohlala. I just want to invite you kwinkonzo ezibalekile. You don't want to miss this one. Listen to me. Uyaphela u2026 amaphupho ayashabalala. Nayi-ke inkonzo enkulu engulethela yona. A prophetic pillowcase service. La sithandazela khona amaphupho wakho. Because abantu abalala ebusuku, abanye balala ngenyembezi, abanye banamaphupho amabi, abanye abazi ukuthi kusasa libaphatheleni, abanye bathi asinako ukuthula because yonke into eyenzeka emaphupheni idetermine ifuture yabantu. Ngifuna ukuthi uze kule nkonzo uphathe ipillowcase yakho, hayi ipillow. I want you to bring the pillowcase yakho. Ngizobe nithandazela. Ulethe imbewu ya 100. Inkonzo ebalekile engiletha kwizwe lonke lase South Africa. Of Imvaba, it will be Thursday, the 6th of August. Ngishilo-ke ukuthi uyazi ukuthi amaphupho ayashabalala. Baningi abantu abathi sekushabalela amaphupho prophetic kaNkulunkulu. Ngiseqofa Imvaba 6 August 10 a.m. Details on the screen. Ngisemthatha ongathathi into. Mthatha OR Tambo Hall. Ayiphuma itsolo, kuphuma uqumbu, kuphuma ingceleni, kuphume as far as Butterworth. Baphuma abantu as far as Mathieu. Baphuma abantu kwindawo ngendawo egameni lika Jesu. Kuphuma inyandeni egameni lika Jesu. Beze ne pillowcase yabo. Abantu abathi amaphupho ayashabalala. Uyaphela unyaka. Prophet of God, hlula abathakathi. Thandazela umzwami. Njengoba ngiyobe ngibeka izandla kulo pillowcase, ngiyobe ngidila nezinto esendlini yakho, ngqo ekamereni lakho, and then bring a seed of 100 rand. OR Tambo Hall. Emthatha egameni lika Jesu waseNazaretha. Kanti-ke it will be 6 p.m. up until 6 a.m. The following day ngise East London, 10 a.m. up until 3 p.m. Ngifuna wazi ukuthi this time East London fika early kuyoba konakele. It is a big service yokuthandazela ngoma pillowcase. So bring your pillowcase and bring a seed of 100 rand. Ngishilo-ke ngathi ayashabalala amaphupho. Uyaphela unyaka. Abantu baba namaphupho kuqala unyaka. Abantu baba nama-resolution. Abathi, I wish ukuthi kulonyaka this is what I can achieve. Uyabona nawe ukuthi sekulfifa ukuthi uachieve ezo ngikhuluma nawe. It will be on the 8th of August. Prophetic pillowcase service. Ngifuna ukuthi ulethe ipillowcase yakho.